ayikho-ke into engimangaza ngokushintshelwa umuntu. Ayikho-ke ukushintshelwa umuntu lento leyo yokuthi kuzohamba isikhathi umuntu angishintshele. Ngihlale ngikulindele lokho ukuthi ukuhamba kwesikhathi bakhona abantu abanye bazongijikela. Bangijikela for no reason. Bangijikela ngokuthi kuyahlangana noma khona okuthuthukayo kuhle empilweni yami. Ukhumbule bakhona abantu abanye abangakujikela ngokuthi wena impilo yakho yakhuphuka kuyahlangana. Abanye bakuzondela izinto ezingekho ngokuthi babona amandla kaNkulunkulu ukuthi ayokubeka kuphi. Abanye bayakhona ukubona impumelelo yakho ukuthi iyakuphi. Manje akungimangazi ukuthi ekuhambeni kwesikhathi bakhona abantu abanye bayongishintshela. Ngihlala ngikulindele lokho. Angikumangali nje umuntu mengishintshele for no reason singaxabananga. Sengiyazi ukuthi bakhona abanye abazongishintshela noma sihleka nabo noma siphilisana kahle nabo. Bakhona abantu bazoxabanisa njengento engekho nje. Ngokuthi mina ngiyahlanganela empilweni yami, bona abahlanganeli. Manje sekuyinkinga ukuthi manje baphilisane nami. Angikumangaleli lokho ukuthi abantu basixabanise nami ngezinto ezingekho. Ngizohamba nabahamba nami, ngizophila nabantu abaphila nami, ngizohleka nabantu abahleka nami. Abangafuni ukuphilisana nami mabahambe. Angibavalelanga ukuthi manje bangifanelanga ukuthi bahambe. Mabahambe. Nami ngizophila nabantu abaphilisana nami. Angimangaleli lokho ukuthi abantu bangishintshele. Ngiyazi ukuthi ngizohlala ngishintshelwa abantu. Ngiyabonga.